Ngiyaleka ngithukuthuku zami. Yena ungaba. Ubona la. Impela. Wona mjondolo esuka ngayo. Besawushela abazali kodwa yena ufuna ukuthi ihlale yena yedwa yonke into ayithathe kube yakhe. Yonke into. Bapho, hamba kanjani? Ngiyaphila. Right. Oh, Singangena baba. kwenzakalani? Akasizakwenza. Uzokwenza yini kwenze njani? Hayi sokumntu walo mjondolo lo. Kwenze njani umjondolo wani manje? Wona lo mjondolo ongafuna unginika wona. Manje amakamera. Izinto zami lezi engayisebenzela. La makamera laxolelana. Ngazama kanzima ukuthi Sizokhuluma nawe thina. Ngani? Ngawo ngokuthi yini enibanga nodadewenu. Hayi. Mhlambe kube khona Ngingekho enye indlela ukuthi ngingakhulunywa ngayo. Kuze kulethwe amakamera. Kade sasinginayeka thina nabantu abadala sithi sifuna ukukhuluma nawe ngendaba leli cela la ekhaya. Wena yonke into ufuna ukuyithatha wena. Cela usifake. Ngangena. Yonke into nje ufuna ukuyenza yakho. Asiyini nawe baba. Ayabamela. Manje angazi bese ngihlaselwa kanje ukuthi kwenzakalani. Sicela siboleke isitulo mfethu ukuze sikwazi ukuhlala. Dad. Okay. Kunzi ninjani? Siyaphila. Sikhona. Ngicela uqale ngiyibikeke mina ngingkwenye ehlezi hamba ngaphansi kohlelo umgwazelo ngihamba nanangoku usisimfethu uyena kosibhalelile kwathi ucela sifike sizokhuluma nawe mayelana nenkinga eninayo njengoba kudadewenu lo. Ngiyamazi. Hayibo. Kwenze njani? Ayikho into ethenze njani la. Ngafike ngicela kahle sisumndeni lapha ekhaya. Imake sisi ngicela ukuthi ungayikheli phezulu ngicela ukuthi nje usuke nayo from the start ukuthi kwenzakalani yabo. Ukuthi inkinga yakhe lo wena bhuti. Sasimcele kahle njengomndeni. Hayi ngicela uqale phansi sisi ukuthi kusukela kuphi. Kahle umama la ekhaya uma wethu osizalayo sobabili washiyela le ndawo le. Wathi ngoba izindlu ziningi siyohlwaniselana njengengane zandawonye sinikelane ukuze sikwazi ukuthi sithole imali ukuthi sithole nokudla endlini uyabo. Manje yena usefuna zonke izinto zize ngakuyena yabo. Ngakhetha ukuthi ngiziphumelela miside ke ngiyohlala mina endlini enkulu. Manje yena still usafuna nawo lo muzi lo endlini enkulu. Ngenze njani ke mina? Ngenze njani? Ngoba phela kwayona lo mizi le enihlala kuyona la nendoda yakho mina ngithola lutho mina ngalokho. Awutholi lutho mina ngalokho. Ngihlele endlini eyodwa mina nginandi futhi mina ngihlala kuyona naleyo yantu futhi iyavusa njalo. Ayikho nje lo yonke. Angitholi lutho mina ngalokho. Ayikho nje lo. Ngenze njani? Imali kahle wena mfethu. Inkinga yakho la. Sicela usichazele ukuthi kahle yini. Inkinga yami la ikhona ukuthi la sashonela abazali. Bashiyela nasi izindlu. Mina manje ngihleli kulomkhukhu lo owodwa. Lo nendoda yakhe bathatha zonke izindlu. Angazi bathi bafuna mina ngenze njani. Imake lo kaba. Owakhe umkhukhu lo. Njengoba ubona uthulu. Wathi uhleli kulo. Iyona izindlu nami ngihleli kusona noma ngahlala kule ngihlale kule enye kodwa bona bafuna ukuthatha zonke izindlu kanti mina ngizosala nani mina. Hayibo. Ngeke singadlala. Yini kumele ngibe nawo kahle. Asho ukuthi usudlala. Imake baba. Wena ngithi nemkhukhu emingaki wena? Mbili. Kuphela imkhukhu enginayo. Iyona yonke lemkhukhu nayo yasala nawo. Mina ngihleli nezindlu ezimbili kuphela. Akukho kunye ninakho futhi. Sathi sifuna ukubonisana ngale ndaba yalo mkhukhu sathi ngoba wena unomkhukhu Kuphi khona? Kuphi khona? Imali yezophuma kuzo zonke izinto. Kuphi khona? Ngoba imali iyathathwa yonke imali kwakhiwa izindlu. Njengamanje ngihleli nendoda yakho mina anginalutho. Uyangibona manje ngikho kanjani ngizoba nani? Ngoba nginomkhukhu owodwa. Ngizoba nani? Kodwa ufuna ukuyosebenza inkinga yakho. Oma babengakwakhelanga yonke le mizi nothi nithathe nendoda yakho nibuye nizohlala kuyona emva kwalokho. Dlala wena bhuti. Imake mfethu manje wena usisi wakho umlwisa ngalephi? Nami ngiyafuna nami ukuthi ngibe neshare nami. Imake ufuna wena baphume endlini mase kuyaqashiswa mase wena uthola ishare. Kuze kwazi sihlale sikwazi. Kodwa ngikwazi ukuthi ngingazohlala la ekhaya nendoda yakho. Ukwazi ukuthi ngingazokipitela la ekhaya. Angithi sathi ukuthi ngingazokipitela la ekhaya nendoda yakho. Endlini enkulu ezanqaba wena. Angikwazi. Wanqaba sithi wena hamba ohlele ezansi thina siqhube sihleke lo mkhukhu. Ngenze njani ngiphume mina nihlale nini? Hayi. Njoba nihleli ngiphume mina nihlale nini? Futhi wena uthi bona baphume hlale wena. Vele kumele baphume nendoda yakhe bambovula inxiwa kwenye indawo. Angahlupheki mina uma wangishiya la kulomuzi ukuthi ngikwazi ukuhlala. Naye mefuna ukuhlala la ekhaya uzohlala yedwa hayi ukuthi bezogibhida nendoda yakhe.
manje ke wena mfethu kushuthi kahle abakwazi ukuyenza lonto leyo uyamxoxa. Ayikho. abakwazi ukuyenza lonto leyo kunalokho abaphume bobabili Hayi asindawo. abaphume bobabili kunalokho lokho Imali, abaphume bobabili Uwe nami Imali. lakhe inxiwe. Imali angithi nashiyelwa nobabili sashiyelwa sobabili ngiyavuma kwathiwa kumele nenze njani ni split half yebo pho wena wayifuna ukugodla yonke into. inkinga manje futhi akwazi ukuthi uzogcina kule uzohlala nendoda yakhe kanti bengangcono mehlala yedwa uzoba ngcono Akithi ngizohlala emjondolo. Ngiphumelele Nendoda yakho- endlini enkulu. nendoda yakho khona la ekhaya. Emjondolo ukhe. khona la ekhaya nendoda yakho ngeke ngamele ngife ngeke kulunga Indawo esinikeze yona manje. akwazi kwenzeka lokho Ukuthi sigade emjondolo Akwazi indawo kwenzeka esinikeze lokho. yona. Ima-ke mfethu Ayikho mina- akwazi nje kwenzeka lokho wena mfethu Ayikho nje kahle kahle Jimmy. awafaki into namantombazana. noma kuthiwa kuyafaka ngumfana mina la ekhaya ngumfana mina la ekhaya ngumfana mina la ekhaya yena uyintombazane kwayona leyo ndoda layifaka la ekhaya indoda engakhokhile indoda engenamsebenzi walutho into engenamsebenzi walutho kwayona leyo ndoda leyo Ima-ke mfethu manje wena awufuni ukuthi usisi wakho yena abe happy. abahambe abahappy ngaphandle Wena uyingane abahambe abahappy wena ngaphandle uyingane mina ngaphandle. indoda la ekhaya Akekho Abazali bashiya mina. Abazali bashiya mina. Mfethu abazange Wakhona bathi- na kwamfazi. abazange bathi abazali ngamela yonke into. Bathe wena uyindoda ngokuthini Ulekelele mina. uyinhloko yakho. yebo ngiyavuma lokho ngiyavuma lokho ngiyavuma lokho ngiyavuma lokho Awusichazele ukuthi njengoba umfowethu njengoba egoloza kangaka nje uyayimela yini ilokhu ukuba indoda uyakuthenga ukudla Ayikho into akayenzayo bhuti ayikho nje umbone ehleli nje akasebenza nje ukusebenza akenzi. kumele ngenze njani Yimi kodwa ngithenga ukudla mina ngondle indoda yakhe ngithenga ukudla ngondle bobabili la ekhaya behle la ekhaya imali njengoba ethi usisi uyakwazi ukuthi udle sakhe isitsha. ngidle sakhe isithi phela kufanele ngingadla phela udadewethu ngingadla mina kuyena kodwa hayi ukuthi kuzophuma imali ekhaya ezokwenza yena iphinde yondle le ndoda yakhe la ekhaya ayiphumi indoda beyangohlala ngaphandle ongcono Ungenze njani makuthiwa le ndoda le wena uthi ayiphume njengoba wena uyothatha isitsha lapha kusisi wakho thiwa ikhishwa yona leyo mali yokuthi wena udle. hayi ngamele iphume ngeke ngamele iphume Mase siyalamba ngamele iphume ngizozama nami njengendoda abazali bashiya lekhaya nazi izindlu soqhubeka soqashisa mengingenjalo ngesindlu lezi ezikhona ngeke phela akwazi ukwenza lokho ukuthi singazobusa indoda yako omunye umuzi la ekhaya Hayi asazi ke. Uchaze mfethu ukuthi le ndoda le okhala ngayo yenzani kahle kahle. la ekhaya le ndoda isiwumnumzane manje la ekhaya shaya umthetho la ekhaya le ndoda Hayi akukho lokho. isishaya umthetho la ekhaya le ndoda le ngisho kuthiwa kwenziwa izinto ubona yona ngaphambili ngaze bayibuza umbuzo ngathi mina yashaya le ndoda isikhokhile engahlahle la ekhaya ngoba phela bengakhokhile akho ngisho isenti ungavuka ngisho umayi mathuneni ngoba kaza khokho Umwana kuba zonke into ufuna kuwena. akaza khokho ayikho into imali yayo uyakwazi ukuyithatha. le ndoda kwayona le kwamali le ndoda le igqoka ngayo yilezi zindlu zala ekhaya lezi ekurentiswa ngazo Muzu kuphosisa kwanayo uyayithola imali. lezi zindlu zala ekhaya ekurentiswa ngazo angitholi lutho mina ngihleli kule yandlu leyo Ufuna kwamali yale. ngihleli kule yandlu eyodwa akho lutho engiyitholayo Wena njengoba ukhomba le ndlu leyodwa kanti le ihlala ba. Ihlala yena impela. nayo le ihlala mina kodwa into engiyikhalelayo ukuthi Kanjani? lezi zindlu lezi ezinye lezi nami kumele ngibe neshare nami kuzona Wena uhlale kulezi. Uyabona ubona bhuti wami le ndlu njengoba uyibona nje. Le ndlu bingena ngisho iroof. Ingena sicapha ingena wind. Ngathatha imali yami nami yokugcina bekade ngisevela yona. Ngafaka izinto ukuthi indlu ibe right. kodwa ngine-right nami Yena kase sangilekelela ngithi ngikhuluma naye ngimcela ngithi bhuti silekelelane silungise indlu kuze sizokwazi ukufaka umuntu. akuhambe le ndoda-ke la ekhaya Akaze sesavuma. akuhambe le ndoda la ekhaya Into akangilwisa akuhambe le ndoda kuqala la ekhaya ngoba iyona manje esibusayo la ekhaya okucaca ukuthi izoshayela umthetho Wena mfethu kahle kahle into wena umngayo ukuthi ufuna ukuthi umfowethu lo oseshaya umthetho la ekhaya ahambe. abaphume kwanami ukuthi naye uzothi le ndoda iqhubeka ihlale la ekhaya abaphume bobabili bangohlala ngaphandle okungcono abangahlali la ekhaya So umuntu usisike akahambe. Hayi ukuthi uhlele ephoshinini yakho usisi yezindlu. Nawe yebo ngiyavuma abazali bathi okay banginikeza indlu yami naye bamnikeza indlu yakhe kodwa manje akwazi ukuthi kungazochana indoda yakomunye umuzi la ekhaya akwazi kwenzeka lokho
akukwazi kwenzeka abahambe bokwakhe beyovula inxiwa le ngaphandle mina uyangixaka ngeke akulungi ngeke banafulela abazali Asafulela impela. manje umfowethu kahle kahle yena futhi wena ungena ey'ndaweni zasisi ufuna ukuthi wena ushaye umthetho endlini kasi njengendoda ngiyindoda phela la ekhaya abazali babengishaya njengendoda ngiyinhloko phela la ekhaya angingabe sekumenye inhloko la ekhaya futhi Ekabani leyo ndoda? abahambe bavula Ungiphathiswa akwazi ukuthi ngikwazi ukubusa indoda izobusa la ekhaya ngiyafika ngiyavuka nami ekuseni nami ngiqibile la ekhaya inyona lento ingalobolile ngisho umlobola la ekhaya oh wena into oyalayo ukuthi akukujabulisi ukuthi wena uzoshayisana nenye indoda ngeyifuba liqimbile angeke ayihambe yohlala le ngaphandle abahambe bovula inxiwa ngaphandle ngisho uma ngeke ayivume leyo nto emathuneni ngeke ayivume ngeke uyayazi leyo nto le ngeke ayivume leyo nto leyo sengicela uchazeke nangu ubhuti ethi engazothi usibale lo uyabona bhuti njengoba ngisho ngoba sengishilo ke bhuti Abahambe. ukuthi njengoba enza kahambe abahambe kodwa egcine ngithi abahambe njengoba usakahambe ke ukuthi akahambe uyazi ukuthi lezi zinto ngizozikhipha mina ngizothatha lezi zinto akhonjondolo la wahamba manje uhleli la ngeke uqaqe zonke lezi zinto zala ekhaya lezi ngeke uqaqe izinto zala ekhaya lezi zala ekhaya ngeke uqaqe zonke zala ekhaya zala ekhaya zizokhipha yonke into omama abashiya lezi zinto lezi ngeke ungamele ukuhamba wonke umuntu ngeke kwenzeke lokho ngeke kwenzeke lokho ngeke kwenzeke lokho nami nginezinto cha urongi lo akuphume yena nendoda yakhe la ekhaya abaphume la ekhaya asinjalo ngoba akwazi ukuthi ngenza ngale ndlela yenza ngayo kulungile ke mangabe nimani madoda la ukuthi ngivele ekhaya mangabe ukuthi ufuna ahambe abahambe la ekhaya phumani nale ndoda yakho phumani ngizosala ngizoyibona ngenze njani ngizosala khona ukuthi ngenze njani usebenza unjalo waziphakana namantombazane la wena ulokuphakana nokuphakana labantu bakho labo ayikho into lokuphakana labantu bakho labo uphakamisa umoya kanje kahle kahle mfethu iy'ntilungiswa kahle sihleli phansi sikhulumeni ukuthi kahle kahle wena yini kahle kahle ekudlayo ngalo mlezi yini ezolunga ngoba akalali nawe angalali nami ngiyaphuma okubuhlungu le roof lesizoyikhipha-ke makuthi ayihambe ukukhanasa ngizoyikhipha le roof elayindlela akho roof engaphuma uyabona basha labothayela ayikho iroof engaphuma la ekhaya basha labothayela izophuma imali yakho uzwamani abashiyela wona la akho roof engaphuma la ekhaya ngeke kwenzeke ngeke kwafa kufile ngeke kwenzeke lokho imano i-roof le ukhuluma ngayo usho yiphi labo thayela laba bashasha laba babethenge nguye imali yakhe nje umbona nje ihleli la abaphume nendoda yakhe wemfethu imali njengoba usisi echaza ukuthi le roof le ithengwe uyena nendoda yakhe yona le ndoda engasuka lela ihlala khona le yini babe ngahambanga bayovula inxiwa leyo kwakha la ekhaya khona izothatha imali zokwakha la ekhaya ngoba kwenze njani ndoda ndini yona leyo ndoda ndini yona leyo wemfethu mina akusizi angadeleleki umuzi wala ekhaya wehlisa isithunzi sala ekhaya into yenzayo wehlisa isithunzi sala ekhaya into yenzayo imake mfethu kahle kahle wena yini oyifunayo ngoba ngiyakuzwa ukuthi uthi indoda ayihambe uma usuthi ayihambe phela fana nokuthi uxoshwa nodadewenu noma bengaphuma bonke angithi phela le ndoda ngathi uthi imdlisile abahambe bonke bafuna le ndoda yakhe abahambe bonke uzoba nani yini onayo wena sisi wena kahle kahle njengoba ethi yabhanje le ndoda yakho shuthi umfowethu ufuna yena mayinixosha ufuna ukusala thathe yonke into ufuna uthatha yonke into sibe sahlwaniswa nani yonke ezingashiyelwa yona le yonke engashiyelwa ayizange ishiyele wena wethu nosisi wakho uneshe noma ngathi uneshe inkinga yakho usesukwathatha le ndoda wayifaka la ekhaya abaphume kulungile phela miphume izohamba nematerial yayo imali yayo phawula kakhulu futhi wena phawula kakhulu futhi wena phawula kakhulu
zonke izinto mbuyisele imali ukuze ezophuma. Niki material yakhe. Kholakhulu. Yini wamniki material? Mbuyisele imali yakhe ukuze ezophuma. Kholakhulu. Ngeke kuphume lutho la ekhaya. Ngeke kuphume lutho. Akhondoda yahlala la ekhaya. Uma le ndoda ngabe niyovula inxiwa ngale ngaphandle. Akhondoda naphuma la lutho la ekhaya. Ngeke ngiphume la lutho apha khona. Ngeke ngiphume la lutho la ekhaya. Ngeke. Imali. Kulungile Yazi sophuma. mina mfethu anginankinga. Njengoba uthi usisi athi usisi ucela ukuhamba. Phela mayethi ucela ukuhamba ngeke umalele ukuthi aqaqe rufu yakhe. Eyakhe nje amandla abo benendoda yakhe. Indoda yakhe engalobole ngalutho akulotsholwe ngalutho la ekhaya. Ngeke kuphume Wena Yonke into uyayifuna nje. wena usungitshela ukuthi manje bazobusa phela la ekhaya mekunjalo. kahle kahle uyabadlela le zinto zabo. Angithi uyabaxosha. Futhi awufuni ukubanika izinto zabo mabili bafuna. Ubonakala ngokuthi lonke bahlonipha abantu abadala lo. Bakahloniphi ngisho gogo emakhaya. Abaphuma la ekhaya. Bethi bazosibona ngabazi nokuthi Akhona ukuthi abazohamba nayo la ekhaya. Akhona ukuthi abazohamba nayo la ekhaya. Uyezwa nje nale uyasho usisi ukuthi akahloniphi umuntu. Umuntu omdala nje akamazi nokuthi uyini ebusweni bakhe. Kanti yini vele. Hayi ngoba abantu abadala ngabahloniphi. Njengoba ubona kwayinali ukhona umuntu ongasusa indoda le ngaphandle ezoyifaka la ekhaya. Uthi akwenzakale kanjani? Uthoma abathina bekhona. Imaka asikudlule lapho. Nangu usisi ukhala ngokuthi nabantu abadala awubathathi notice. Akabathathi notice ibhuti. Bonke abantu abadala la ekhaya akabazi nokuthi Ngeke ngabathathi notice. Ngoba njalo mengithi ngiyanibeka mina angizwakali lutho. Ikuphi mina kumele ngikwenze? Ngoba mengilibeka mina akukho kuzozala ushiwe yini. Bonke abakushoyo ufuna ukuzwakala kwabo, uzwakala kwabo. Nami ngiyadika nami ukuthi umbono ngubeke nami. Angitho nofuna ukulalela wena kodwa kuthiwani iqala. Noma kuthiwa abazali benabasekho. Kodwa wena ukusalayo usasengane la ekhaya. Ngiyavuma kodwa angumakazi asho ukuthi akusale ngena amadoda la ekhaya. Akazayisho lonto leyo. Amadoda wangeni la ekhaya. Amadoda angena la kuhlala khona usisi. Kephi? Egcekeni liphi igceke? Kwishe yakhe. Uliphi igceke? Akhosha la. Ngiqala lapho ke ngiqala. Ngokwezwa intombazane izothi ineshade. Igceke liphathwa indoda kodwa abasane ephathwa Kanti ke somama mina lo mjondolo uzophuma ke la ekhaya uzophuma la ndoda yakho. Usafuna ukuhlala nendoda yakho la ekhaya. Uzophuma ngeke nabe niyovula inxiwa le ngaphandle. Akho umuntu ozothi niphethe la niphetheni. Sinelungelo sobabithi sithole izinto la ekhaya. Ngeke akho lutho la uzoyithola. Akho sathe nalento yakho akukho lutho. Ngamele niphume akho methene lezosuka la ekhaya. Uzophuma. Ngamele niphume nihambe. Uzophuma. Imake manje mfethu mina usuyangixaka ngoba awusafuni ukubanika izinto zabo, awusafuni ukubanika lutho wena. Wena uthi abaphume bahambe. Kade ihleli la ekhaya le ndoda. Khosele ngaphansi izohamba nje. Izohamba nje. Usuyamrentisa. Izohamba nje. Iphume nani? Futhi kuyacaca ukuthi kumele sirente phela thina kuyena. Abaphume. Futhi kuyacaca lezo zinto zonke lezi zonke. Imali ubuya ikolekhe. Abaphume nje la ekhaya. Ekugcineni abantu abahleli nalo egcina kuyela kuyena imali. Phela ngiyindoda phela mina la ekhaya. Wena uyokodwa le ndoda yakho le lokufaka la ekhaya ungazofaka indoda yakho la ekhaya. Uyokondliwa yona lo ndoda yakho le. Uyifaka la ekhaya. Wena nje unganginikezi ngisho kodwa mina uzama ukulisela izinto. Uyokondliwa yona le ndoda yakho le. Ishayani kumele ayithole. Yeyani kumele ishaya ayithole. Uyakanga Ngeke ayithole ishaya izindlu. Akahambe beyofuna umjondolo wabo le ngaphandle nendoda yakhe. Nabe kulungile sinikeza phela izinto zethu siyabe nazo. Enzoyithola la ekhaya. Manje uthi siyokwakha ngani? Nizoyibonela. Ngokwezwa indoda ihambe iqimbile emzini wabantu. Ushiswa impepho la ekhaya ijikeleza lonke igceke ihamba iqimbile. Sihlele umjondolo sihlele kwethu umjondolo sihlele emjondolweni wakho. Hamba nje la ekhaya. Angidingi la ekhaya kodwa ngidingi la ekhaya mina. Kulungile ke sinikeza izinto zethu kuze sizohamba. Akho izinto enzophuma nazo. Sinikeza izinto zethu. Asikho izinto enzophuma nazo. Makuwukuthi kanjani? Sinikeza izinto zethu kuze Thina sihambe. singabasiza wena uyimisela ukuthi uyabaxosha kahle ngempela. Abaphume la ekhaya. Mina angali ukuthi uyindoda yabo. Kodwa manje kumele ubucabangele nosisi wakho. Naye umuntu naye yena yini engacabanga ngaqala ngekathi lethi indoda la ekhaya yini engacabanga ufika nanamakhamera futhi la ekhaya wazoshutha ezoveza zonke izinto la ekhaya kulungile ngizofuna uthakwenza kaleni wemfethu wena ufuna nabantu abadala wena ngichazela kahle ukuthi njengoba mfethu usisi wakho naye neportion yendawo yakhe phela
ngeke wena uzumshayela umthetho ukuthi akangafaki ibani endlini yakhe akafake ibani akahambe eyoyifaka ngaphandle indoda Kulungile, hayi la ekhaya akhona abazophuma lapha la ekhaya okwala ekhaya legceke leli ungasa ngifika khona ukuthi azophuma la Inkinga phela ekhaya khona ukuthi azophuma la Okwemali yakhe. ekhaya khona ukuthi azophuma la Okwemali ekhaya yakhe. ndoda yenzeni yona Okwemali le yakhe. khona ukuthi azophuma la Okwemali ekhaya yakhe okusalayo. Okwemali yakhe. mina into engimngayo ukuthi makuwukuthi uthi wena mfethu abaphume la ekhaya ngisho njalo vele okay so sisi yamuzwa uthi akanifuni la ekhaya so uma inganifuni la ekhaya iportion yakho yemkhukhu uzofaka abantu barente kuyona imali yabo izoza kuwena mase kuthi labo thayela laba nezinto oyifakile lapha ukuvusa le yandlu le yandlu sikhombisa yona uzophoqa ukuthini uyayiqaqa uyayithatha nalokudla obukade umupha kona sekumele kwenze njani ungamnika ukudla kwani kanti Ucabanga ukuthi ukudla kwani ukudla kwani Angizokudla kumina lapha ezantsi. ngale amadlana yale yandoda yakho ukudla kwani lokho ukudla kwani kanti Ngeke phela wena sidlale wena. imali wena kanti kahle yini oyimisele Ngoba phela wena into emele uyenze. Angibadingi la ekhaya ayikho enye into angibadingi la ekhaya Nale mali engakhe ngayo. Nale mali engakhe ngayo lezinto lezi. Ngithatha yona ke. Mase uyasala ke nomjondo. abaphume nje la ekhaya Ungilinde ngifake isikhathi abaphume mase nje la ngithatha ekhaya zonke izinto. akho lutho la nizophuma nakho la ekhaya phumana abane nendoda yakho nami niyohlala le benihleli nifuna ukuyohlala khona niyovula lelo ngcwele nifuna ukulivula okay abaliko sisukuphuma kodwa ke yebo kodwa ngeke bephume nalutho la ekhaya ngeke bephume nalutho la ekhaya ngeke sis wena awukungichazela ukuthi wena yini kahle oyimisela ukuyenza makuwukuthi uthi ufuna ukuthi uphume uzophuma kodwa mawuthi awufuni ukuphuma ngeke kuphoqa ukuthi uphume Mina ngisho lathi akinankinga ke nangiphuma ke. Sizophuma ke yena akasibuyisela izinto zethu nje kuphela. Okay. Nale mali engakhe ngayo. okay Phela. lalela ke bafu ngiyamuzwa kusisi uthi akanankinga ukuphuma into ebuhlungu ezokwenzeka kuzophoqeleka ukuthi ke sisebenzise iforce yokuthini siqaqe labo thaya iforce akwazi phela ukwenzeka lokho ngeke kodwa iqaqo lesindlu lesi ngeke iqaqo lesindlu lesi Ezakho. ngeke iqaqo lesindlu Kumele siqaqe ngeke lesindlu iqaqo lethu lesindlu phela lesi nathi. Kumele ngeke siqaqe iqaqo lesindlu lesi lethu. ubona nje kunje Ukuze ilento yokuthi kanjani ilento yokuthi siyalibeka la ekhaya uyalibeka ilento yokuthi siyalibeka la ekhaya uyalibeka akwazi ukwenzeka lonto leyo ilento yokuthi siyalibeka la ekhaya uyalibeka ilento yokuthi siyalibeka la ekhaya uyalibeka ngimisana nanama-security Awufuni izinto zethu. kuzokusiza ngani ukuni Awufuni izinto zethu. kuzokusiza ngani abaphume Sinike izinto zethu Abaphume. sizophuma nathi Abaphume. sinezinto zethu Abaphume la ekhaya, abaphume. Abaphume. Usanele izinto usale nayo. abaphume Sinike izinto zethu yazi akwenzeke njani-ke into elula nje singaze silibele sithathela kude le nto sisi ufuna ukuphuma nini nakusasa kusa eli ngapha. nanamhlanje bengaphuma behambe okay lalela-ke mfethu uze wazi ukuthi usisimayiphuma ney'nto zakhe and imizi le esele kuzoba imali izophumela usisi awungeke ngeke kwenzeke lokho ngeke kwenzeke lokho ngeke akwazi ukuthatha imali yale ekhaya ngeke akwazi ukuthatha imali yale ekhaya bona le mali lethi akayithatha la ekhaya uyokondla yona futhi leya ndoda imake wena kahle yini okay wena yini ungamukeli isimo wena kusho ukuthi ufunani noma ufuna ukuthi kube wena ozwana nosisi wakho akahlale phansi la ekhaya vele akalotsholiwe angazi uphuma ulandela indoda Hayi bekumele ngiphume. Kumele ngiphume sengimdala phela nami la ekhaya. Habe. sisi angazi noma ufuna ukuthi ufuna ukujona nosisi wakho cha kahlale phansi la ekhaya manje uyophuma eselotsholiwe la ekhaya uyophuma eselotsholiwe imake mina anginankinga ukuthi uthini hawu kodwa manje into ebuhlungu nansi nashiyelwa ngithi izindlu sashiyelwa izindlu kuyavuma kodwa inkinga yakho ukuthi uthatha indoda yakomunye umuntu ubuzoyifaka la ekhaya uzoyondla futhi ngayo le mali akayifaki la akayifaki Angiyifaki la indoda. noma ngathiwa akayifaka kodwa ingena emagcekeni ala ekhaya ikuphi kanti la ekhaya uzoqimba enye indoda nje kuzoqimba enye indoda emagcekeni ala ekhaya ungasa ngifile ngeke ngithi abaphume manje-ke mfethu njengoba okay sisi nangethi umfowethu
umfowethu lo muntu akathandi ukuthi aqimbe la ekhaya. Cha wena bhuti kwenzeka uphutha ngosuku olulodwa yezo wadlula engancibili yezo shuthi ke manje emva kalokho ngase sengimtshele ngithi mina akulungile ukuthi usuyohamba kanje emagcini ala ekhaya uyabo waselalela ke wakhuzeka futhi kodwa igcineni mama okuncane lokho akushoyo okuncane lokho akushoyo okuncane lokho akushoyo futhi umselela nendlu okuncane lokho akushoyo ebemsizile okuncane lokho mase akushoyo semkhiphiso kwenje hayi dlula mina lapha endlini yempepho iyahamba iqimbile indoda endlini yempepho uthi angenze njani kwenziwe njani telelekile manje lo muntu telelwa amadoda kweminye imizi ngeke Imake wemfethu njengoba ulwa kangaka njengoba mbeke yahamba le ndoda le uzoyimela indomuzi ngizomela umuzi vele ngiyindoda vele la ekhaya ngiyinhloko ngizomela umuzi ngizomela ukuthi kanjani ngizomela umuzi ayizomela ngayo ngizomela umuzi uthi kanjani ngizomela lezindlu lezi intombi zakho la ngizomela lezindlu Imake uneze amantombazane imali ehambe nawo ngizomela kodwa umuzi singathi thina wena kahle into ibhekile wena asibe nje neqiniso wena kahle njengoba ulwisa usisi wakho ufuna ukusala uphathe izindlu ufaka abantu masimali uyigodla yonke ize kuwena njengenhloko yala ekhaya njengenhloko lo uzohlala phansi uzokuthola imali yokuthi adle kuphela finish ahlale phansi kanjani uzohlala la ekhaya kumele sohluniselane ngemali kube khona into azoyithola la ekhaya kodwa uma ukuthi ufuna ukuhudula alandela nendoda yakhe abaphume wena ufudulini ngoba uthatha yona engabe letha yona usothenga ukudla uthatha yona uhlula kwakusebenza yini Imake wena njengoba ulwa phethu uhleli phansi kweroof yabo njengoba ubusy nje ulwa le roof lo hleli ngaphansi kwayo phansi kweroof yabo phansi kweroof yabo eyilento ke angithi manje iyona inkinga ke le ukuthi uthathwa imali kuzokwakhiwa ngemali yenye indoda la bese kube ngathi singixakekile mina la ekhaya ngizohlala ubuqalekile ngoba ibinetha indlu ungafuni ukulungisa indlu ibinetha ungafuni ukulungisa yalungiswa yimina ngemali yabo abaphume wena ungafuni ngizokwazi mina kodwa imali uyayithola imali uyayithola ungafuni ukulungisa kodwa imali uyithola uthatha inikeze lezi intombi zakho yonke imali ungacabanga ukuthi endlini umele ulungise iroof ungacabanga ukuthi umele uthenge ukudla endlini ungacabanga lutho wena ngeyakho ingqondo into esizoyenza thina inje makuwukuthi usisi wakho usisi wakho nomuntu wakhe abaphuma angazi ukuthi uyimisele ngani sisunazi ngani okay yes so manje wena uqonda ukuthi uqosha ingane yakini nizolandelana nale ndoda yayo bazophuma bobabili iyonto engayifuni ayikho ke inkinga ukuthi usisi wakho uzophuma sizocela ukuthi usisike akhomba into zakhe mayisekhipha namaroof le-roof yakhe lahle ngeke umstophe ngalutho mayisekhipha zonke izinto zakhe kule ndlu indlu le yebo yona lehlala kuyo ucabanga ukuthi yiphi yona indlu le ucabanga ukuthi yiphi yona indlu le yona lehlala kuyo mina sikhiphe phela iroof yemali yethu le ndoda kade nayo leyo ndoda leyo ukuthi iyondla wena intombi yenze nje uthi wamkela phela ukuthi siyakhipha lezi zinto yethu siyahamba siphume kuwe ngeke kuze sizophuma kuwe usale nezinto zakho ngeke kwenzeke lokho abaphume bona bobabili ukuthi lo mehlulo kuhlala la ekhaya yedwa akalandeli indoda yakhe ngizohamba nayo nje sinikeze izinto zethu akho utho benzophuma nakho la ekhaya ngiyeke ngifake isipashi lapha yakho sesothola lo mali sihambe mfethu phela naye Mase mbaloko uyasala ke nalowo mjondolo kwizinto zamaweni zabazali benu nawe uneshe ahambe le ndoda ngeke phela umchuzela ukuthi ahlale nobani endaweni yakhe hayi la ekhaya boda hayi la ekhaya ngasi ngoba phela kumele yona lento engayifuni ngoba vele akhondo sezohlala la ekhaya sizohamba ke vele kodwa sinikeze izinto zethu kuze sizophuma nje kuwena lo mefuna izinto uzohlala phansi la ekhaya kodwa ukuthi uzophuma uhlala nale ndoda bengamele bephume akho izinto abazophuma nazo la sinikeze nje izinto zethu akahleli nje la phezulu uhleli lezansi akho izinto sinikeze abazophuma izinto nazo zethu yini umlwise ngoba mase siyaphuma sizophuma kwala phezansi mina iyangiqaka lento yakho sinikeze izinto zethu wena mfethu ngoba wena uhlala la bona bahlala ezansi uye phezulu siphupha la mase sefuna ukudla yilento yokuthi wafaka indoda la ekhaya ihamba iqibile indoda la ekhaya uthi akwenzakaleni la ekhaya athina amadoda la ekhaya mina iyamuzwa ukuthi nango 10 ebusuku uyabona athi uzofuna ukudla ngo10
Fanele phela naphela ngiyikhanda la ekhaya. Mina noma ngalokho usithathisa kwezingane zakini ngendlela efanele ufaka indoda la ekhaya. Ufaka indoda la ekhaya. Mina ngisazi ukuthi kahle wena yazi into ezolunga lento ukuthi kungcono niye court straight. Kube icourt ezonihlukanisela izinto. Mase kuba usisi somsiza thina ahamba ecourt afika achaza ukuthi nina ngenxa yendoda nje. Ngenxa yendoda. Akuyona kwandoda sifuna imaterial. Ngenxa yendoda. Sekumele kuqaqwe izinto ngenxa yendoda. Angithi unqabile sifake izinto thina. Wena phela naye uyamfuna usisi umuntu azombamba. Noma wena uzombamba usisi wakho mawudedela indoda ehamba. Ayiphuma indoda uzohlala la ekhaya. Sizohamba nayo. Akahambi. Sizohamba nayo. Befuna ukulala asinqabile ekuhambeni sizohamba. Phela wena akukho lutho elizophuma nakho. Wena nje inyanga iphelile. Ngathatha urenteliwe kodwa imali ihleli kuwena. Akhoma le ngitholayo. Ngathatha urenteliwe lezi ezinye izindlu kodwa imali ihleli kuwe. Awukazi uzicanga nje usicanga. Yenza nje kufanele kufanele wena unendoda egodini. Ngizwa nendoda egodini. Thank material bahambe kubo. Asafuni kwamali ke thank material. Uma nayo indoda yakho leqimba la ekhaya nihambe niyokwakhalela phansi. Sinikeze imali esakha ngayo. Akhoma le ngizoyithola la ekhaya. Phela kumele siyitholile ke lo mali. Manje ke uthi sohlala emnyango khomba le ndoda nizobona angithi ngidladlela indoda wena ngidladlela indoda wena angazi inkinga yakho awuhlangani la ekhaya phansi awuhlangani la ekhaya phansi wena lento oyenzayo ngoba uzothola yonke into la ekhaya awuhlangani phansi ngigolozela nezinto zabo manje lento oyenzayo hayi akho into zabe ngibagolozela ayikho into obala ekhaya obala ekhaya sinikeza nje into akho into yaphuma la ekhaya ngeke akho into yaphuma la ekhaya ngeke bethole lutho wesithi ngicela ukuthi ke mhlazana uphume uphinde usifone mase uyasikhombisa ukuthi yini eyakho ayikho into azoziveza mase siyithatha thina makuwukuthi uthi uphuma nothayela so baqaqe ebhekile and futhi ngeke enze lutho ngalokho iyona ke vele ayibisele nina ke leyo uthi nizothatha into zala ekhaya iyona into ayibisele yona leyo uthi nizoqhula into zala ekhaya ngathi uyabuya phambi akusize ezala ekhaya ngithi nawe uyazi ukuthi esayithatha la akusizo nje ezala ekhaya bazothatha into sizothatha kungokwethu izinto ezileligceke ezala ekhaya akusizo ngoba awukazi usikhiphele ngisho imali lezo ezala ekhaya awukazi usikhiphele ngisho imali ufuna ukuthi awukazi usikhiphele ngisho imali lezo zinto le ndoda lo ifiyela ekhaya yebo sayo yona ngale zinto zala ekhaya yenzeni yona imaterial yakhe le imaterial yakhe le awusile wena la Ngisile wena la ekhaya imake wena usile ngisile mina ngisile ngoba ngizohlala la ekhaya yena ngimazi into ebigxosha la ekhaya ngoba ukuba uhleli la ekhaya ngihlala kanjani na ngihlala kanjani uzohlala la ekhaya ungeke ufake into ngifuna uhlala nawe uzohlala la ekhaya ungeke ngifuna ufake uhlala ngedwa kunangahlala ngedwa ufuna ukuziphatha ingakho ngithi angifuni ukuhlala nawe angifuni ukuhlala nawe ufuna ukuziphatha ufuna ngenze njani ufuna ukuziphatha wena angifuni mina ukuhlala nawe ufuna ukuziphatha angifuni ukuziphatha oqala ngimdala la ekhaya awu mase ngimdala nami kunesikhathi sosinami ngihambe kuyohlala kodwa ufuna ngenze njani kunani bengahlali nawe kunani bengahlali nawe wemfethu okay kunani bengahlali nawe hayibo yabo lento ikabili wemfethu lento le one njengoba baxosha nje wena uzosala ungenaro endlini yakho uyakwazi lokho and futhi soyikhipha ngenkani le room and ngeke usivimbe ukuthi ikhiphe uphumelani la ekhaya kanti wena ngibona kungcono nje ukuthi yazini ngibona ku-right nje ukuthi ngihambe sesizoyikhuluma material yami ngizoyilungisa ngizowenza imaterial yami kusasa hlala phansi ngoba ayikho into ezolungisa ngoba into elandelayo indoda nje kuphethe into elandelayo ulandela indoda kuphethe into elandelayo imali hlala phansi ulandela indoda into elandelayo baba ikanje lento into engiyicelayo mina ukuthi nike nizame ukuhlala phansi njengosisi nobhuti nibonisana ngiyathemba ukuthi abazali bendaba bekhona abayijabuleli lento eniyenzayo Kala ngeke beyijabulele abazali abayijabulele la angithi phela wena uyibhokholo ngeke beyijabulele bazojabula ngeke beyijabulele lonto le ngeke beyijabulele mfethu yini wena ungahlali phansi nosisi wakho umtshele ukuthi dadewethu into engayithandi 1 no 2 no 3
engicela ukuthi lo muntu wakho angihloniphe. Mesenza kanje? Cha Hayi phela ayikho into engisamthe Mesenza kanje? kungcono nje ngihamba. Mesenza kanje? Ngizobuya kusasa Mesenza kanje? Ngeke. ngoba uyajwayela. Ngeke. Uyajwayela lo angihambe nje. Sekhuluma kahle kusasa nto sengizola nje. Abahambe. utezo Abani? wehlisa umoya. Ungathathi inqubo nanofuna ukuhamba nomuntu wangaphandle ngoba egcineni ziyothi zikunetha ngaphandle uzophinda ufuna ukubuyela kuphi. Uzobuyela. Ngeke abuyele ekhaya, ngeke. Ngizobuyela ekhaya. Ngeke abuyele ekhaya. Ngizobuyela ekhaya. Uzophuma uhlala le ngaphandle nendoda yakhe leyafuna ukuhlala nayo yokukhipha nayo le ngaphandle. Naye naye kumele asiphathise kahle naye. Kumele angaphithisi abantu abathi izinja la ekhaya. Imake Yena ukuphatha kahle abantu la ekhaya ngabe akekho umuntu ohambayo la. Baningi abantu behamba la ekhaya ngenxa yakhe. sisi ngicela ukubuza ukuthi wena awukwazi nje ukuthi mhlawumbe niyoqashwa la indoda yakho ningahlali la igcekeni la. Angithi lokho engikushoyo nje ngithi mina kungcono asinikeze lezi zinto sihambe siyokwa. Ngeke into engiyalayo le ukuthi phuma impahla zala ekhaya khona ukuthi ezophumela la ekhaya. Phela phuma bayiphumele bobabili. Ukusinikeza lezi zinto nje kuphela. Ukhekhezela indoda ngemumva abaphume bobabili. Lezi zinto kuphela yena ahlule ukuzenza. Khona ukuthi azophuma la ekhaya. Uzongamela. Una nematerial nje. Khona ukuthi azophuma la ekhaya. Ukuthi asinikeze lezi zinto siphume thina. Abaphume bobabili nendoda yakhe. Belandelane befuna ukuyilandela indoda yakhe. Uzongamela la nasezansi wena. Yonke indawo ngindoda phela mina ngiyikhanda la ekhaya. Hayi engazi ukuthi kunzima. Lalela-ke mfethu asenzeni kanjena-ke thina into ezobalula sisi i-decision yakhe thina konke sikwenzayo sikwenza ngesinqumo sakho and wazi ukuthi mfethu njengoba usisi ezokhulu basabuteki akusekho ubuyele emuva la nawe sisi wazi ukuthi makwenzeka lawe uthi uyahamba uyakhona niba ney'nkinga i-decision oyithathayo kumele wazi ukuthi noma kwenzeka noma yini noma nixabana nendoda uyobuyela endlini engenabo uyobuyela njengoba uzoqaqa iy'nto zakho ukhipha izinto uyobuyela endaweni eyigobholoni. Ukuthi-ke wena bhuti into engibekade ngicele mina kubhuti ngathi mina akangilinde ngifake isiqashi la ngithathe leyo mali ukuze uzokwazi ukusala nezinye izinto wahluleka yena ukungilalela. So ingakho sengicotha abasana asinikeze izinto sihambe siyokwakha ngaphandle. Yini mfethu ungamlindi akwazi usisa ukuthi afake isiqashi. Cause besingesiwe saqaqala ukuthi thina emva kalokho besothatha leyo mali ahambe eyokwenza leyo ndoda yakhe. Siyothenga imaterial lesohlala kuyo. Uthi uzothatha imali afake ngoba bengenza ukuthi ngingalukhona ukukhuluma ekhaya. Mase niyavumelana ukuthi uzoyithatha inyanga engaki mase bekubuya imali yabo wena-ke mase uyabadedela-ke bahambe bayozama iqhuba nalabo somewhere. Hayi kungcono lokho. Ngcono lokho. Kunokuthi iqaqile yabo Kungcono lokho. umdedele afake isiqashi. Ile ndoda kodwa lokho kungcono. Ingakho-ke nathi sikhethile ukuhamba. Ingakho nathi sikhethile ukuhamba. Bese beyaphuma. Phela ngithi uzobabekezelela ukuthi bakwazi ukuhlanganisa. Angisakwazi ukubekezela. Angisakwazi yona into enjengale. Bese sengikhathele phela ile ndoda lokho iqhumbe egcikeni la ekhaya. Sengikhathele. Angeke phela ibisaphinda nje. Leyo ndoda. Angithi angeke ibisaphinda. Imake sisi indoda yona ayinakho kubo noma la ihlala khona. Cha inkinga amakhaya akhe akude ingakho weza ngapha ngoba ezosebenza. Akude kanjani eNigeria? Cha owale go Eastern Cape bhuti. Kuzoqimba abantu bangaphandle la ekhaya bazoqimba uthi amadlozi ala ekhaya wathini qimba abantu bangaphandle uthi amadlozi ala ekhaya wathini njengoba wena uhlala naye la ekhaya yena awukho umuzwa umfikelayo ukuthi isekhwedla. Uyabona bhuti njengendlela ongibuza ngayo yazini lento yazini uhlezi unomshayeli aze athi kumina asike sizame ukubeka imali yokwakha enye indawo noma sithola indawo sizokwakha kuyona. Yabo manje inkinga imali akakahlangani ingakho kade ngithi mina akabe xupha okwesikhashana mase sihlangene kahle imali sobe sokwakha ke enxiweni lethu la sokho sicela ubaphe inyangana ezimbadlwana enizovumelana manje ke nobhuti noma sengithi ngizaba ngemali yami nami ukuthi sikwazi phela ukufaka la mase siyaphuma mase beyaphuma la ekhaya kodwa mabephuma usisi uzosala izindlu zakhe lezi anazo imali yazo usazoyithatha ayilokhu njalo ibuyele kuyena. Anginankinga lokho. Okay. Sisi
ngicela-ke ukuthi kusho ukuthi iy'nyanga ngizosala senivumelana nobabili ukuthi iy'nyanga ey'ngaki mase niyakwazi ukwenza yonke into eniyenzayo mase uqhubeka nempilo ngoba ukuqaqa izindlu niyoba nenkinga ngelinye ilanga indlu mase niyifulelile nayiqeda ayiqaqi yabo ningabanga kanjani kodwa nje nenze nikulwele ukuthi ikhaya lingasali libhidlile nini into enilwelayo ukuthi nivuse ikhaya hayi le nto esenifuna ukuyenza ukuthi nibhidlise yabo qinisele lapho njengoba nje senigwebhana nibanga ngalo muntu owangaphandle mayesekushinga lokwenze njani Yobuyela ekhaya. Yobuyela ekhaya. kanjani njengoba usuthatha izinto Angithi ngakho ngithi kube yena ungilindile wangilalela ukuthi ngithini kuyena. Ngabe kwenzakaleni ngaba ngiqaqile utho mina la. okay Ngaba inkinga impilo futhi ukuthi bengafuni ukusilalela. Ngisho ngimcelela ama meeting bengafuni kwakulalela lutho. cela umlindi isikhashana bahlanganisa imali baphuma ngoba kwakhona ukuhlala nendoda kini urong vele urong ke nje lapho urong nje hayi yabo urong ke nje mina-ke and futhi ngeke ngikukhohlise ngeke ukwazi ukuthatha umuntu uzomgquma la kini urong ngempela mntana bantu siyacela ukuthi uzame ukwenza ngenye indlela please ngithemba ukuthi-ke ebesikuzele la thina sesiqedile sicela ukuthi sibe indlela bafo ngicela ukuthi nikwazi ukuhlala kothali nosiswakho thina siyabonga into ade sizoyilungisa nje yileyo ukuthi ningaze nibhidlise ikhaya ngathi mabakusize konyana bami bakuboleke lenyamazana bakusiza ke sisi wahamba olungisa into zakho zalunga futhi ngale nyamazana imali yokugibelisa itransport bakusiza ukukulethela lenyamazana kwalulanga so uhambile ke phela manje mntanami awusabuyi ke ngani ngoku ubuye uyobhadala emuva phela kwamambatha ngoba phela ngokumambatha akasakwazi ukungisiza akakwazi ukungisiza manje umambatha ngesimanga sokuthi phela wena awubuyanga wayolungisa ubhadala lapha isikweleti okokuqala akwenzele ngaso emalini isikweleti sesibini senyamazane inyamazane le owayithatha konyana bama bakusiza ngani wena usalungisi lutho nokunye ke ngokumntanami ngongithi angizokubheka ukuthi kanti yini ngokungasaveli Ancane-ke nje mengingayibuzela nje ukuthi besikhona isidingo sokuthi uzungilethela abantu bamakhamera besikhona sisi besikhona ngoba ulihumusha zinhle awusaqhamuki ke manje ulihumusha awusaveli manje ngabona ukuthi ngeke angilanda abantu abazongisiza ngoba phela nonyana wami usexabana nami ngoku xabana nami ngokuthi wangisiza ngenyamazana lutho awusabhadala ingakho ngicele bona ukuthi hayi abazongisiza akukho ngisho isikhathi esingakanani kweleti mina imali yakho hey wemntwana mamela kahle 3 months wawusumqemana 3 months nje kwasekuphelele konke kulungisiwe wena amagobongo akho uyasebenza namhlanje kwakhanya zonke into zakho njengageza uyasebenza umuhlu nje uright nje empilweni kodwa manje awusafiki wena kodwa-ke besingekho isidingo sokuthi ufike nabantu bamakhamera bekumele ungifonele okungcono ungitshele bekumele ngenze njani bekumele ungifonele ungitshele ukuthi udinga imali yakho awusakhumbuli kanti wena la wasizwa khona ngiyakukhumbula lokho ngiyakwazi kodwa futhi benganqabile ukuthi imali yakho ngizoyikhokha uyabona ukuthi ungixabanisa kanjani ungixabanisa nesangoma engisizana naso ngoba ngoba usiyasho sithi mina ngiletha abantu basizwe akusiwe ungixabanisa nabanyana bami bafuna lenyamazana nawe ngaphethe ngiyofuna usizo ngoba sekulunge konke ke phela sekulunge konke usengibukanise nomphakathi wonke umuntu uzongibuka la ukuthi awungilethela amakhamera shuthi ngihambe izinyanga mina hayi bokathi ngiyathakatha futhi hayi
sisi. Hey. Awuphakathi Hayi ngifunga amathongo yakuzwa mntanami into oyishoyo waphinde uzofuna usizo kumke kunjalo Bepelenze njani? bekumele ngilinde angithi ngayizela mina kena yena kalinde ngize ngiphinde Wena ubalekele nemali. angibalekile anginayo Imali yomthandazo ubalekele anginayo nemali imali yomthandazo. angazi ngibalele nemali yomthandazo anginayo imali yokukhokhela yeka ngikhuluma namadlozi ami yeka ngikhuluma neJehova ngikuthandazela uzongilinda anginayo uzongilinda sazophinde kunzima Ongenze njani mntanami awuze nelinye icebo ukuthi kumele ngenze njani ke ngoku Njengoba ke wena usizela ngale nyanga. Oyi bayayifuna imali zabo abantu yaze ngithini ukhombisa ukuyisa phela lento yenzayo. Umuntu ufika kusize manje. ya angithi uselungeke Wena umbonga ngempilo yamasini. awu kanti abantu banjani inkosi yami awukwaze kwanzima Nakho nje umuntu kangaka angizange ngisizo angizange ngilashwa wena angizange emagobongweni wahluleka ngakugeza mntanami ngageza mina Uma-ke wema. ngachaza iqiniso futhi Ngicela ngicela Ya. ukuthi mina ngikhona into engicela ukuyibuza sisi ukuthi ungichazelele. Wena kahle uzosizakala. Usizo la qhamuka kuma ngoba one wakusiza wabo imake sisi wakusiza uma wabona ukuthi lento onayo ingaphezulu kwakhe wase wakudlulisela phambili ngikhuluma futhi iqiniso waphinde futhi wahamba wayokubolekela imbuzi einganeni zakhe yebo wakunika waphinde futhi wakukhulumela nalomuntu akuthumelele kuyena umabhathi impela sangoma ngisizana naso ukuthi aka imali akucharge yona uzobuya umniki kodwa manje wena namhlanje usuthini usuthi awusizwanga hayi ngishayi mntana ngizishayi ukulini nakho ukusiza abantu. sikhuluma kanje mina bokuza ukusiza abantu Oh, ukusiza abantu Ngombe kunzima. sikhuluma Waze kanje njani? awukwaze kwanzima bese sikhuluma nje Waze njani sisi hayibo sisi ungabosinyele isihlahla angikaze ngisinyele isihlahla angalinde yena emdala kangaka nje uhambe ngene awuzabiza abantu bamakhamera nje umdala kangaka uhlula ukuyizela kumina ingoba mntanami ngehlulekile Usekhathele. ngiyabuka uhamba le thethe umngane amaplastiki wakwafika yini la gijima amasaluni manje umuntu wakwafika yini la endlini awungeni nje kwama usezi phela kwami wena ukuthi ngokuthi wena uziletha imibongo phela ukuthi kubhadala into zabantu mele ngenze njani ke abantu baxabana nami phela manje baxabana nami phela manje uzobatshela ukuthi abangilinde hey Ngisamboqokile idinga usizo kuma wawuyisa nje boyisa hayi Jesu Maria Joseph hayi noma wawuyisa angikaze nje futhi ngifike ngiboqokile ngikaze ngifike ngiboqokile mina kwena Yey, ngoba Noma phela uhamba uyitshela abantu sowumuhle phela. ukuthi wangifica ngiboqokile akho bantu engibatshanile Ngoba ubatshelile. nakho nje ufanele ngicela abantu bona angithi nangubhuti sumtshelile ukuthi ngafika kwena ngiboqokile wena wawungaboqokile ngikhuluma iqiniso bengikhuluma iqiniso phela kufanele ngibachazele Wawungaboqokile yini? kumele ngibatshele phela mntanami iqiniso Wawungaboqokile. ukuze babone ukuthi kwakunzima wena uzolapha umuntu uhamba ukhuluma ngaye sho Hey, impilo yakho nje le ngikhalela uma wakho mntanami akanjena uma wakho wazwa akalona leli humsha wazwa isangoma akalona leli humsha ngoba phela naye ngiyile kuyena ngabuza ukuthi manje kwenza njani umntwana wathi nje angazi kwawuyena uthi kwawuyena Phela azange asize awusalethe umzali wakho. kwaplastiki usengecela ngithena wakho umzala izokhokho yena mina ngisayenzile leyo nto so Hayi bo. angisazi Angithi uthe wena hayi angazi angisayenzi mina leyo nto njengoba naye ekhaya la mntana methi awulethi lo plastic endlini uyajabula abantwana balambile endlini uyajabula balambile abantwana anginangane phela mina hey Awu. hayi abekunzima hayi usabikela wena inkinga zasekhaya yebo uzothini umntwana omfazi mhlawumbe nje uzothini phela ngoba naye exakekile wena oh hey uyayibona nje angathi ngizonyukela ngempela ke nabantu bomthetho impela ke siyakwazi naloku yofika ekhaya ngizonyukela nabantu bomthetho ke manje amagama akho mntana amasebanzi ke manje hayi wena ongayihloniphi songoba isijaya sikayihloniphi asebanzi amagama akho bengalindelanga nje awuyihloniphi uyozoba nje uzumbetha amabhayi fika namabhayi la endlini yami kumele ngifike ngani mntana fika namabhayi la endlini
endlini yami ungilethela namakhamera wena. Mela afike embatheni. Hayibo. Nasisangu. Akithi mhla ufika kwa Futhi namathongo. Hayibo, awume kahle wentombazane. Ngiyayilaphi namathongo. Ipaka mayifuneki. Ipaka moyani. Ngizokhuluma nethongo, uyazi. Ngizokhuluma nethongo. Nalo mankonhle. Ngizokuthumelela. Uyabona mfana ngizokuthumelela. Ngiyabafunga bakela. Ngizokubona Usume nangenyawo. Ha, ngeke. Bangulaka yonke lento esomntwana. Angikusabe kuphela uzungenzela lutho. Bangulaka mntana ngeke ngize Ngizokuthi uzongithakaza. ngeke ngize ngikushaya. Ngeke ngize ngikuthini mina iniyonto Noma yodwa. uzongithakaza inhlanzi. Bengithi mina ngizocela ukuthi mntana into ayifunayo ma. hamba obhatala phele emuva la wasizwa khona isangoma siyakhala. Sangoma silinde. Esakusiza ngamagobo. Anginayo. Manje uthi Imbuzi ngiyithatha phi? Iphi imbuzi ike yona? Akangilinde ngomkhokhela mase nginayo. nini? Kade kulindele uma. Yonke into futhi iyabudgetela ngiyomeda ngiqhamuka uzofuna imali la kumina. Usuhleleka nabantu bakho ufike nabo la uyofuna imali yami la. Hayibo. Ngiyabudgeta mina. Uyabhatshela. Ngiyabudgeta mina. Ubhakathethe le nto zabelungu. Ngoba vele phela iyonto ngiyisebenzelayo. Le xa kuma wakho ke. Ngiyonto ngiyisebenzelayo. Ngiyabelana naye uthi wayilindele ukuthi ulashelwe ukuthi wena ulashelwe ukuthi wena usebenzela ingane. Kodwa manje naye ulambile ngo awumniki imali naye. Ngifundela bona yini? Hey, hayi mntanami. Hayi ngiyazi. Sis. Hayi ngiyazi impela. Sis. Abona angifuni kuzwa ukuthi eqhamuka kuwena mina. Hey abantwana basizwa manje esibalapha manje. Mhla uzoncenga usizo kuma. Ungiphathisa ngekhanda nje. Kwenzayo ungiphathisa ngekhanda. Mntanami. Sengiphathisa ngekhanda. Ngokuba umina engiphethwe ikhanda ungiphathisa ngekhanda wena. Ungisheshisele nje ungambe. Ungiphathisa ngekhanda wena. Manje ka ushoke. Umanje ngoba ichaza ukuthi imbuzi. Imbuzi. Futhi uyachaza ukuthi imali owayithatha lapha ya. Owasetshenzwa ngayo awuyikhokhanga phela. Lungisela ke nomuntu masebenzisana naye masolungisela izingane zama ukuze ngelinye ilanga makufika umuntu ocishe abe nenkinga efana neyakho akuthola ukusizakala kulezi ndawo. So manje wena masuvalile ngivalela amathuba. Ngeke amanye besathola ukusizakala ngenxa yakho. Ungivalela amathuba ke manje. Wena phela usuphilile usumqema. Hayi angisazi. Kodwa phela nami shothi fanele ngiyomvulela icala ke nami. Elani ngenzeni wemntana? Yini ngiyazile mina kahle kuwe ngoba phela mina imali ngifunayo ukulungile. Ngizolungisa nje la. Ufuna imali yakho nje. Ingane privacy yami ngiyozungilethela abantu bamakamera mina la endlini. Engingabazi ngisho ukubazi. Wesisi. Bake emthethweni. Gazi gani noma ngizongibulala. Bake emthethweni mntanami ngoba phela ngifuna usizo phela manje yena. Ngifuna usizo phela ngisize. Hey, ngisize nemali. Imbuzi ke Nkosi yami yabonyana bami. Imbuzi ingane ke. Bhatala imbuzi ke. Ukuze iqhubeke ingane Angilinde ngizoyikhona. Msindisi wobomu. Angilinde. Nini sifuna ukwazi. Uyabona nje ithongo lami lizovuka lime ngenyawo namhlanje. Anginawo. Hayi. Awavuka amathongo akho. Hayi azovuka ngenyawo. Uyabona nje azokhuluma amathongo. Azongibuza lesikweletu asiye Awavuka isikweletu sani. Amathongo asewakhuluma yini? Yazi sekwenze njani ke thina? Hlangana namathongo. Thina sisasinandaba nayo yabo.